Uyabona back then Mzukwana. Before abo please call bheka indaba zakho makhelwane. Before kuphakama ithuphe ikhangisa bukhoma ngathosiwa masaladi. Before kuphuma amafoni asithinta ngefield isikhumbe esinomdanti. Before kuthiwa vuka uzenzele emntwini okatelo balwa nezibizo masipalani. Before iSnakes eNokia ne-high score yama-private calls ahambelayo. Bekunomuzi obikelayo, obamba zonke izimpawu njengonwelo olushwaqayo. That was before Johann 14 ne-mayonnaise. Inyama isadliwa nguNkulunkulu nomuntu omusha amathamba atholwe ngezingelayo. Kule mizi ehlangene ngabhekani kwakunanwa nekhanda lentethe. Ngisho emva kwalama forum amelo yelamikisa abafelokazi emamoshali zazibanga ngomoya emaweni izintandane. Kepha usikhotheni bekwimvela kancane ematheni omphakathi. Ngalezo nkathi utshani babumnande next door kwezinzipho emva kwesikole imfunda makhweli idlala ngegwebu lokugongolo ngoba ucingo okungangeni imqhafazo onqamula ujuqu. Namuhla abantu bafuya izinyoka emakhaya kulahleka inetwork nezimpompi ebumnyameni kuphuma isidumbu esicuyiwe kusalenye into ethwetshuliwe. Lesikompilo lesimanje manje alinamahlahla khipha umkhovetsheni funda makhweli nomdlandla ikhumbula umphakathi osezingeni. Umphakathi obheka entabeni kuvela okusekufihlakaleni. Umphakathi onjengamanzi ongamani wachithi uwafake emakhazeni kunokuthi uwalawule ngobuningi. Umphakathi ophande makhishini ukhumbule emakhaya ngethangi lothando. Umphakathi ozazisayo obhekelanayo. Ophila ngespin Venek noma kunjani. Umphakathi ophila ngespin Venek or kanjani. Imfunda makhwele emkantshubovu ikhumbula back then Mzukwana. Kusathiwa makhelwane ngisathi shwi emafonini. Cela ubongibhekela abantwana ungibonele newashini edradini ngathi lizoguqubala. There was a word which was called spin Venek. So you are not allowed to spin where. Spin Venek, you are not allowed to steal in your neighborhood. You are not allowed to steal from your neighbor or whatnot.